Bukela PMK2 production sila workshop njengamanje. Ngithela kumkawa la mfoma Maduna uthi ukhona naye workshop uzojabulisa abantu kanti yakwethu asibingelele. Mfowethu ngibingelele kuwe nabalaleli emakhaya. Mfowethu kuyintokozo ukubona qala kithi nazi insizwa zenza umsebenzi omhle kangaka la workshop bathi nje amazwi elumcimbi ubona kanjani. Ake ngiqale la ngithi Wislinga umakhelwane wami. Ye uzongilinga empilweni yami. Ngamabomu ngoba iyona ngoma eyangenza ngaba kulesi zinga ngikulona njengamanje. Cha bafowethu ngithe asifike sizosupporta umsebenzi omuhle kaCalendar njengoba kuza kwethu kwezomculo usibizile nathi ukuthi size ngoba into enhle mfowethu yazi sabantu abathanda into enhle sabantu abathanda ukujabulisa abantu mangabe simemile fanele ukuthi sifike noma kanjani. Mfowethu abantu abathanda umusic wakho mhlawumbe ngenzeka ukuthi abanye sebekubona unyamalalo wabuya ngale ngoma wawubuye ngayo album wawubuye ngayo khona yini mhlawumbe into ohlelile uyihlelele ikakhulukazi abathandi bomculo wakho. Bafowethu engingakusho ngicela ukuxolisa kakhulu kulonyaka. Ngani yawe? Uyabona ngiyinsizwa eseyikhulile bangikhulisele kakhulu kwezomusic. Yabona manje nginamabhizinisi engiwaranayo adala ukuthi okunye ngingenze kahle. So kulonyaka ngithe ukuphazamiseka kakhulu ngabona into engizoyenza ngizokwazi ukuthi ngibakhiphele kahle next year. Abebe enjoy lengisanda kuyikhipha babhaqabule ngayo nje babhaqabule ngayo njengoba bazi ukuthi ke mina ngikhipha ingoma engaphuphi ngikhipha makuthiwa nje mhlawumbe kufanele ngilandelane ngoba kuthanda mina nabo kodwa kona hayi angikhiphi into ephelele lesikhathi. Ngawela kithi artist nje elincane mfethu elisekhaya elithanda ngelinye ilanga ukuthi lifike kule izinga okulona iadvice jonga linikeza lona. Engingakusho kulesikhathi samanje okokuqala nje ukubalekile ukuthi uma ngabe ezongena kwa music since siyilesikhathi esinjenganalesi esikusona manje angadepend kakhulu ekuthanini ubheka imali akakwenze ngokuthi uyakuthanda ukuthi acule akwenze ngokuthi ufisa ukujabulisa abantu okwemali sekuyoba isurprise ngoba kwa music imali noma beyikhona ke ngekhathi zethu sisawuqala but uyabona manje ayisekho at all imali usukwenza nje ngokuthanda kwakho yiko nathi ubona manje siyakhipha siphazanyisa indaba ukuthi sihlele izinto eziningi ingoba sesibonile ukuthi isimo sakwa music sifuna ukuthi usibalansise okungcono ungadependeli kusona kuphela so angezi ngendaba ukuthi abeke imali kakhulu emqondweni imali yomfica ngendlela malishaya ithuba lakho. Ngena wethu enkundleni zokuxhumana bakuthola kanjani umusic wakho umuphi ngempela othi nje manje ngigaranta ngawo? Enkundleni zokuxhumana ngikhona uBongani Maduna nje zonke indawo yiko WhatsApp yiko TikTok inamba yami nayo ke na TikTok vele kuyibuy inamba yami ihlezi ikhona. Uyabona le ngoma engigcine ngayo lethi ufunane tavern zonke lezo ingoma ezilapho omaduniselana zonke lezo ngoma lapho yibele lami uzisenjalo nje saloku ibhacabulile akukho okunye okushintshelele emuva. Ngane wethu siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyabonga kakhulu bafowethu ngiyabonga nibe right bafowethu emakhaya nabafowethu abasakazi bami ngijabule kabi ukunibona noma nifihle ngamakepisi ngibona sengibonwa yinina. Bafowethu kuyintokozo enkulu sesashoke embukeli ukuthi sikuthathela amaciko eniwathandayo sikulethe wona nje ubenjalo.